Wayengumsakazi wokhozi FM ungizwe mchunu uthukuthele wabuyisela umnikele emuva kwiMbangi yakhe okunguKhuzani Mpungose insizwa phansi enkandla. Nginibingelele iphinde ngamukele kule channel ehamba phambili inkeze lami igama mfeze kuntuthuko wakhumalo bathi la sibona amagumede mawuthi umusha la ekhaya sokucela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ucomment nokulike nokushare okukhulu kungakho konke. Wayengumsakazi wokhozi FM ungizwe mchunu uthukuthele wanqaba umnikelo ka R5,000 obuphuma kuKhuzani indlamlenze Mpungose wemkhalisa ngokushonelwa nguyise. Uyise kaNgizwe ungcwatshwe ngempela sonto edlule emzini wakhe emabhoqeni enkandla ngemuva kokugula isikhathi umthombo wazi ukusuka nokuhlala udaba upotshoza ukuthi ingxabano kaNgizwe noKhuzani ishube kakhulu futhi abaningi bakhathazekile ngayo. Umthombo uthi abaningi bazulana noNgizwe bethumela umnikelo bemfakela amabhanga lapha noKhuzani waba ngomunye wabo okuthiwa nabo uNgizwe beme wakubona ukuthi ukungena imali esuka kuKhuzani wadinwa wayiphindisela emuva. Ingxabano yabo ishube kakhulu emuva ukuthi uKhuzani ashiya ngalazi kuNgizwe ngomeni eneke izindaba zakhe ezijulile. uNgizwe uvumile ukuthi imali uyiphindiselile emuva ngoba kusanengxabano phakathi kwakhe noKhuzani. Uthe iciko elifana nendodana yakhe baphile nalo isikhathi kodwa lagamanxa ngokumethuka lene kamahlaza akhe ezweni. Lo mfana wangethuka wangibiza ngomthakatho ethuka amakhosikazi ami lapha nomuzi kababa wonke. Umama wami wakhala izinyembezi ngenxa yalento yalo mfana ngiyijikisile impela imali engango R5,000 ngafaka no100 ngaphezulu ukuze ingacozuleki nangephutha. Imali enjalo ibiza ngedla kubi ngoba ayihlambulukile. Ubaba angamane engcwatshe nangesaka kunokuthi ngithatha into enjalo kubalula yena lapha uNgizwe. Ugcine sekhushukela umoya uNgizwe ethetha wavala lapha ucingo ebuzwa ngodaba uKhuzani ucela ukungakhulumi kakhulu ngodaba lomnikela ngoba uthi uhlonipha umchunu oshonile kanjalo futhi nomndeni. Ngicela ukudlulisa ukukhalisana nomndeni wamchunu ngomkhuhlane obavelele mayelana nomnikelo engawudlulisa. Ngifisa ukukhuluma ngawo esihlangalaleni engakubalula kwakungewona umnikelo womuntu ophilayo kwakungamakhandlela nje omuntu ongaseka futhi engangingananxa naye. Azikho izinhlambuluko abekumele ngizenze nomuntu obeqondene namakhandlela. Uma kuthiwa umnikelo wabuya ngokwesizulu sakithi ubungabuya uma ingxabano ithinta umuntu ongasekho nakhona ohambe singaxolelene lapha. Bengakaboni engizobheka ebhangi ukuthi khona imali engenile kusho lapha uKhuzani indlamlenze Mpungose ethintwa abezindaba. Ngaza kwethu ayikushube kakhulu mfethu mangabuthinta endaba ethinta uKhuzani kanjalo futhi noNgizwe umfo kaMchunu. Uyabona ukuthi impela isiya impela ekushubeni kwangempela mangabe kuthinta indaba ezikanjena ukuthi esekukhona iminikelo engavumelekile mangabe kuqhamuka kolunye uhlangothi. Mhlawumbe wena ukuthini mhlawumbe kwakho ukuphawula mayelana nalolu daba hlangana lapha kwi-comment section sikhulume ngalolu daba. Kuzona indaba engiletha zona namhlanje kwesenkeze. Ungakhohlwa ukusubscribe, ukulike nokushare. Nibe nosuku lomnandi. Ngithanda kakhulu.